10. Bathi khala sikatolo kodwa bemine katongo. Bathi boko mina ngithi hayibo. Ngithela isiboko bathi ngifuna ugolobo. Ngithi melscap vele thina molobo. Molobo. Babathatha sabalathele amasenti. Sebejulukile basabuye. Nini ndana yami lapha kasijambu. Bathi spiti hello bishini sebenzile. Yiwishi inamba khonile. Askelile ashimile astabulile abekele bebethini ekuphethe tuta ashekifika emamacita ashekifika nabantwana sabafuna ngiphinde sabahlanganisa vele sabajuta sekentutu naye sekabhekile bathi bebadaba bekwathi thalalala ilokishini mani ifutho laba mani leshaya izandla man sebavumile ekhombotela madala thina sesifiki sabawela umadali bathi lendon hlanganisa amasenti kanti wena uthembe bathi lokishini bathi vimba chicha mama azala mbuze ukuthi wena ubone nama phela selingenile sithebana wabani kanti thina masifikile ahlala skapi weskapi hlala skapi weskapi hlala skapi weskapi hlala skapi